simple message. Egama likaJesu. Ukubulala busise ngicobeka isandla ekhanda sibeka isandla nje ekhanda. Jesus. Sengifihliwe egameni likaJehova. Egameni likaJehova. Ayikho imimoya ezongihlukumeza ezingisazoqala ukubhala. Yonke into efana ngibe yiyo ngizobe yona. Amen. Before uthathe na kulumthanda into engwenza even for the teachers as well. Sengwenzile. Omunye baba engamlelela ready shumayela uthi wabiza abafana abakaba u5. Let's go straight to the teachers. Babiza abafana abakaba u5. What each and every one akahamba utheza inkuni. Bahamba bayotheza. Bonke babuya nenyanda. Bathi bephethe inyanda wonke umuntu wathi ngiyacela umuntu akhiphe ukhulu. Each and every one among these 5 brothers. Bakhipha ukhulu. Bonke bakwazi ukuqhepha. Then bawajabula. But that's very good. Secondly, wathi ngicela umuntu athathe inyanda ayibophe bese zama ukuyiqhepha. Kushiya komdala wazafika umncane their own fate. Then usesoba lalela if mina as brothers noma ngingasekho niyobambana njengenyanda. Akekho umuntu okuhlukanisa. You be unbreakable. So what I'm saying now, if othisha bakulesikole kusola ku principal ku deputy kuya wonke othisha bangabambana njengenyanda, you will be unbreakable. Akekho umuntu ongahlonza isikole. Siyoduma umhlaba wonke as a very successful school because nimunye. Father ngikukhuluma ukuthi principal kuyakuthisha bonke isikole sonke even abasebenza nabenza ukudla bonke ababe munye ukuze umunye babo phezulu behlele iganeni zesikole. If phezulu kukuhle nababancane kuyo kanjalo. Busa ngishimini yabo othisha, ubusa ngishingani zabo, abasemshadweni busa imshado yabo, abanemoto busa imoto zabo. Ukuthula in this premises as njalo bengena abangena inkosi yokuthula. Ifike bamphathe uma befika na uhlala iphofela kaNkulunkulu kube phezulu kwabo konke abakwenza bakwazi abazenzeli bona but benza abantwana babanika ama-opportunity baba president baba teacher is not about them but it's all about all of us. uNkulunkulu